Greetings, Maishu. Greetings, Ganizagwet, in the wonderful name of our Lord and Savior, the name Jesus. It's always a privilege and an honor that we avail ourselves in the Spirit to be summoned into the upper room, to be before the throne of mercy of God, where together as a people, individually and corporately as a church, we begin to enjoy the manifest presence of God in our midst. We enjoy the manifest presence of Christ Jesus in our midst as he takes his rightful place as the head of the church and the king of the household of God, of which you and I are members, of which you and I are partakers of God's divine nature. It's a privilege indeed, bafowethu. Yes, umoya oyingcwele esekhona phakathi kwethu bafowethu, sesihlanganyela kanye naye hlanganyela kanye nathi. uNkulunkulu wenza ukumangalisa empilweni yethu, uwenza sikwazi ukuhlanganyela ebunyeni bakhe uNkulunkulu. Hallelujah. In the oneness of God. Wenza also sikwazi ukuhlanganyela kusiko mpilo lobuKristu. Wenza sikwazi also ukuthi sikhulume naye, asiphe ulimi uNkulunkulu yena aliqondayo nali-understandayo. And uNkulunkulu ulimi aliqondayo, ulimi ali-understandayo, ulimi lakwamoya nolimi leqiniso. It is the language of the Spirit and the language of truth. Hallelujah. Siyaqhubeka ke bafowethu nochungechunge lwemfundiso zethu. We are proceeding with a series of our teaching on knowing who God is and seeing God for who he really is. Hallelujah. Ilona chungechunge ke bafowethu lemfundiso esiphezwalo lokho. La uNkulunkulu ethi asimveze ukuthi kahle kahle ungubani, siphinde sikwazise ukuthi uNkulunkulu kahle kahle ungubani, ukuze ube nokwazi nokuqonda okupheleleyo. Hallelujah. Kodwa ke sikubonisa siphinde futhi sikwazise ukuthi uNkulunkulu ungubani, we are going to pay special attention. Sizofocasa kakhulu, sizogxila, yes, sizogxila kakhulu ke bafowethu namhlanje ekuvezeni siphinde sambule. Uyayibona lento? Sizofocasa kakhulu, sizogxila kakhulu namhlanje ekutheni siveze siphinde sambule the manifest presence of God, the real manifest presence of God. Yona nto ke bafowethu esizoyihlaziya namhlanje sijule kuyona. Hallelujah. Ubukhona bangempela buka baba uNkulunkulu, the real manifest presence of God. Hallelujah. We're going to have a good time. We're going to have a good time bafowethu in the upper room, sitting at the feet of Christ Jesus. Hey man, swimming sibhukuda kwizambulo uNkulunkulu afisa ukusipha zona ukuze sibe immune bafowethu to all these doctrines that are out there that are seek to toss us to and fro. Eyifisa ukusenza imuka nandwendwe, eyifisa ukusenza abantu abahamba njengezikephe zakudala engena njini, eyiphusha umoya zila umoya ufuna uye khona. Hallelujah. Ngenxa yobuqopholozi nobuqophololo. Yes, inqophophololo babantu abayibiza ngabazalwane nangabafundisi. Hallelujah. So uNkulunkulu ufuna sibe immune. Hallelujah. So basically part of the teaching yanamhlanje will require wena nami ukuthi sithi take on the armor of God, ukuze sikwazi ukubhekana nezimo zempilo ngoba the days are evil and akekho umuntu ongakuboni lokho. Hallelujah.
So-ke today bafowethu sizobe sihlaziya sicubungula, unpacking bafowethu, sihlaziya sicubungule, breaking the manifest presence of God into its finer details. Yabona ukuze ikwazi ukuhlafuneka even kulabo abasebasha ekukholweni. Hallelujah. Ingabaqhili lento. Ingababindi, ingabadidi. Hallelujah. Iscripture ke sethu ke bafowethu for knowing God ukuthi ungubani and seeing God for who he really is, ukwazi uNkulunkulu nokumbona ukuthi kahle kahle ungubani. Incwadi yethu ke bafowethu esizoyifunda incwadi ngokuka John 1, the book of John 1, taking it from verse 1. Hallelujah. Incwadi ejwayelekile ke bafowethu, abanye ke abangaphusile emakhanda. Hallelujah. Idiots badlala ngayo ke lencwadi, abanye benza ama jokes ngayo. Amen. Siyabamema nabo one day ukuthi ke bavakashe sanctuary khona bezo understand ukuthi when it comes to matters of the spirit akunamahlaya. Asiwenza amahlaya ngoKristu, asiwenza amahlaya ngembhalo engcwele, asiwenza amahlaya ngoNkulunkulu, asiwenza amahlaya ngabapostoli, asiwenza amahlaya ngabaprofeti, asiwenza amahlaya ngabafundisi. Hallelujah. Asikwenzi lokho. Amen. Uma usuphelelwe into ozoyisho nento ozohlekisa ngayo, phuma kuleyo profession very yeke, ungadlalele nje nezifana. Hallelujah. Now, let me read it in your hearing. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayeUNkulunkulu, ulizwi wayeUNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Sichazile ke bafowethu ukuthi uma ikhuluma kanje incwadi ngamafishane nangendlela elula yokuthi usheshe understand. uNkulunkulu la uyaziveza ukuthi yena unguNkulunkulu wezwi lakhe. He is a God of his own word. Hallelujah. uNkulunkulu unguNkulunkulu wezwi lakhe, and he watches over his word to perform it. And uNkulunkulu uyalibhekelela izwi lakhe ukuthi alenze. Hallelujah. uNkulunkulu is not man. uNkulunkulu akasiyo umuntu, akasiyo futhi indodana yomuntu that angaqamba amanga noma ashintshe ingqondo. Akukho uNkulunkulu akushiye angakwenzanga, akukho futhi uNkulunkulu akuthembisile angakudilivanga. Hallelujah. uNkulunkulu akaxolisi mfowethu athi I'm sorry. Kusengeyena uNkulunkulu loyo. uNkulunkulu akalenzi iphutha athi uyaxolisa, forgive me. Akuyena uNkulunkulu loyo. He is a God of his word, and he watches over his word to perform it. Glory to Jesus. Konke ke kwavela ngayo ilizwi. Ngaphandle kwakho ilizwi akuvelwanga lutho. Amen. Akuvelanga lutho oluvelileyo. Ukuphila kwakho kuyo ilizwi. Ukuphila kulizwi kwakho ngokukhanya kwabantu. Ukukhanya kwalizwi kwakhanya ebumnyameni. Ebumnyama bahluleka ukwamukela ukukhanya kukalizwi. Hallelujah. Ake siye lapha ke verse 10. Wayekhona ke ezweni ulizwi, izwe lavela ngaye, kepha izwe stila lumazanga. Sikhuluma ngobani la? Ngolizwi owayekhona ekuqaleni, ulizwi enoNkulunkulu futhi enguNkulunkulu. Weza ulizwi kokwakhe, weza futhi nakwabakhe, kodwa bonke abamamukelanga. Kodwa-ke noma kunjalo, kepha bonke abamamukelayo ulizwi wabapha amandla okube babe ngabantwana bakaNkulunkulu, partakers of God's divine nature. Bonke-ke abamamukelayo ulizwi njengenkosi nomsindisi khona wabapha amandla, he gave them power yokuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa kuphi? Egameni lakhe.
So ichaza ngelinye ilanga lento. Would not every name kumele sikholwe kuyo. Hallelujah. Ingakho uNkulunkulu ezwini lakhe ethi linye igama ngaphansi kwezulu, linye igama ngaphansi komthunzi welanga, thina abantu esinikwe lona nesiphiwe lona ukuthi sisindiswe ngalo, igama uKristu uJesu. Hallelujah. Iyona ncwadi ke bafowethu le esizohlola ngayo ukwazi ukuthi uNkulunkulu really ungubani, nokumbona ukuthi uNkulunkulu kahle kahle really ungubani. Hallelujah. And as sihlaziya bafowethu si unpack le teaching, uNkulunkulu uthi izinto ezosiza, ama components, ama ingredients azosiza ukuthi simazi siphinde simbone ukuthi ungubani kahle kahle, ukuthi siyazi manifest the real manifest presence of God, sibazi ubukhona bangempela kukaBaba uNkulunkulu kubantu ezweni nasenhlanganweni lapha abantu behlangene khona bedumisa. Hallelujah. Let's move. Now, the first question that comes to mind, uma sikhuluma nge-manifest presence kaNkulunkulu, ubukhona bukaBaba uNkulunkulu bangempela obuzwakalayo nobuthintakalayo, nokwazi ukuziperfume yabo. Hallelujah. Ukuthi kahle kahle I thought ngiyabazi ubukhona bukaBaba uNkulunkulu buyini. What is the manifest presence of God? Sibezwile abantu empilweni kaningi, yabona bethi, hey, I felt the manifest presence of God today. Abanye bathi, the manifest presence of God was in our service today. uNkulunkulu umsalofu bekhona enkonzweni yanamuhla. Hallelujah. Abanye bathi, the pastor was preaching, fire come down today. And when you speak of the fire, God is a consuming fire. So ngamafishane bathi bashumayele uNkulunkulu wehla wazoba phakathi kwabantu bakhe. Hallelujah. Now ukuzeke ngelinye ilanga ingane zethu mezisibuza noma abantu basezweni bemhalela lo uNkulunkulu wethu befuna ukwazi ngaye, besibuza ukuthi ake lisho ke weGod Sanctuary Family Church emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu, what is the manifest presence of God? Buyini ubukhona bangempela bukaNkulunkulu? What is the real manifest presence of God? Hallelujah. Well, as we sat in the upper room, sihlezi ke bafowethu egunjini eliphezulu enyaweni zikaKristu Jesu, sifundiswa. Him, the set apart spirit, him, the Holy Spirit, cautioned us as kings who searches the matter. Him, the Holy Spirit, esibizile wasishanga masamanyiswa sise upper room. Uma sibuza ke nathi sithi yazi, siyesaba manje ukuthi sithi siyazi ukuthi what is the manifest presence of God. Sesibuza kuwe ke wena moyo oyingcwele, sibuza kuwe wena Kristu Jesu ukuthi what is the manifest presence of God. And him, the Spirit of truth, him, the Holy Spirit, Jehovah Tzikenu, him Ruach HaKodesh, him Ruach HaMeth, him, the set apart spirit bafowethu, who is Christ. He cautioned us as we sat in the upper room as God's Sanctuary Family Church, the kings who searches the matter. What in God's Sanctuary Family Church? Be careful in your search. Be careful in your search for ukwazi ukuthi buyini ubukhona bukaNkulunkulu obupheleleyo. Qaphelani ningangeni in the trap emgogweni, ningangeni esilingweni
sokucabanga noma sokuqhathanisa noma sokufanisa the real manifest presence of God with the induced manifest presence of God. Ningalingeki ukuthi niqhathanise noma nifanise ubukhona bukaBaba uNkulunkulu bangempela with the induced manifest presence of God, the imagined manifest presence of God. Ningangeni kuleso silingo sokuqhathanisa ubukhona bukaNkulunkulu nobukhona bukaNkulunkulu obudlala emcabangweni yakho, in your imaginations. Ungaqhathanisa ubukhona bukaNkulunkulu namadlingozi. Yabona leyo nto? Ungaqhathanisa ubukhona bukaNkulunkulu namadlingozi avuswa ebandleni okulo ngokuthi kudlalwe umusic osensual, kudlalwe umusic ovusa umunyu, umusic owenza ube lenyama yenkukhu, goosebumps, ngokuthi kukhanyiswe inhlobo ezithile zamalight nentuthu ethile stage ezenza uyibona usuku cloud 9 kanti cha mfowethu sengala. Yayizwa lento? Ungadidiswa yilona ophethe microphone onenhlobo ethile yezwi alokho ekhuluma emva kwakho bafowethu ngemicrophone einducer ekwenza ube kwi state of imagination. Uzumagine ubukhona bukaNkulunkulu, uzucabanga ukuthi ubukhona bukaNkulunkulu bukhona kule ndawo kuyona. Hallelujah. Ungadidi mfowethu ubukhona bukaNkulunkulu with the imagined presence of God. La nenza khona imidanso ethile, nize nijuluke nibe manzi nte, nenza ama-chants athile bafowethu. Mese nicabanga ukuthi ngokwenza leyo mgido enigidayo nemidanso enidansayo, nithi mase nivukwa amadlingozi nizwe inwele isukuma ekhanda, mese nicabanga-ke ukuthi lokho kusho ukuthi senisebukhoneni bukaNkulunkulu. No, that is your imagination. It is induced. Hallelujah. It is induced. Akuyona. Iusenza ngakhona. Hallelujah. Yenza ngakhona kodwa yenzi khona. Hallelujah. Uyasiguide ke bafowethu uNkulunkulu la ngomoya wakhe. Ukuthi before nje God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ, sithi lower our nets, sehlise amanethi ethu akwamoya, sidiphe manje kwekamoya. Yayibona lento? Before nginibambe ngengalo nginlaunch into deeper secrets and revelations, nginlaunch to imfihlakalo, nginlaunch to ingcebo, nginlaunch to inkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso. Omfihlakalini uKristu Jesu, ithemba lenkazimulo yakho. Let me warn you, angifaka ama-signs eqala ukuze ukuthi uma kuwukuthi vele lento isikhona ekhanda lakho, the imagined presence of God, or usuke wa-experience the induced presence of God, e-induced ngomusic, i-induced ngama-lights athile ashintsha imbala, uyibona udansa kodwa ubumile ndawonye, ubona intuthu iphakama, ubone mhlawumbe nalophethe imicrophone enza izinto ongazazi ebanga imisindo ethile, kanti mhlawumbe nize kungene nemidanso ethile ebandleni lakhe nidansayo, nidanse nijuluke nibe manzi, nivukwa amadlingozi, mase ucabanga ukuthi lokho kusho ukuthi i-manifest presence kaNkulunkulu ikhona. Hayi, that one is induced mfowethu, i-induciwe. Hallelujah. It is imagined. Akuyona. Hallelujah. Usho uNkulunkulu emabandleni ngomoya wakhe uthi gadani ngoba bakhona bethu abaze bahamba kulo mhlaba bese endaweni lapho khona i-manifest presence kaNkulunkulu ibi imagined, i-manifest presence kaNkulunkulu ibi induced. Hallelujah. Enye izi-induced ngama-uniforms athile. Hallelujah. Ubona umuntu egqume ebheka phezulu evukwa amadlingozi egqoka isiphambano esibheke phansi kodwa. Egqoka isiphambano esibheke phansi kodwa agqume hey man agquma biringane
imagined acabanga ukuthi kwekamoya kanti amadlingozi uNkulunkulu yasithiphisayo uGod Sanctuary Family Church ningafoli kuleya trap ningaweli kulolu gibe man ningaweli kulomgogo ucishe usathane no ningaweli kulomgogo ucishe usathane esikhalima kuJehova abafowethu ngoba uJehova simkhonza unomoya uNkulunkulu simkhonza unomoya hallelujah. What is the manifest presence of God? What is the real manifest presence of God? That is the special assignment. And him, the Holy Spirit, him, the set apart spirit, as vessel accord. What is the real manifest presence of God? Hallelujah. Now, as we sat in the upper room with him, the Spirit of truth, Jehovah Zikenu. Wow, we didn't see that one coming. While we were still in shock, as we were being cautioned, while sisamangele uNkulunkulu esikhalima ukuthi siyazi i-manifest presence ubukhona bakhe ophelele ubukhona bukaBaba uNkulunkulu ophelele singabukhathanisi futhi singacabangi ukuthi kuyilama imaginations imicabango esinayo thina emakhanda kanjalo nezinto esizenzayo ukuze zivuse amadlingozi kithi zivuse umunyu bese sicabanga ukuthi ngokuvuka komunyu nokuvuka kwamadlingozi uzizwe ngathi usunenyama yenkukhu then you think ukuthi now you are experiencing the manifest presence of God. Hallelujah. So we were cautioned. But uNkulunkulu ke bafowethu nomona, God being gracious and merciful, uNkulunkulu nomona, God being zealous and jealous of us. By his Spirit, he was very quick also to point us to a plethora of evidence. He was quick to point us to overwhelming evidence that is logged in the pages and the passages of Scripture regards the real manifest presence of God. Yes, uNkulunkulu simkhonza unomoya akasishinje silenga noma kanjalo. Ngomoya wakhe bafowethu, he was very quick ukuthi athi call us to order athi God Sanctuary Family Church, I'm going to draw your attention, ngifuna ukuthi nifocus manje, ngifuna ukuthi ngithathe konke iattention yenu ngifocus embhalweni engcwele ngoba i-manifest presence yami ubukhona bami obuphilayo ubukhona bami bangempela, the real manifest presence of God throughout the entire scriptures kwimibhalo yonke engcwele ubufakazi bukhona bafowethu kunoma iliphi page lembhalo engcwele eqinisekisa ngobukhona bami bangempela ngobukhona bami ophilayo, the real manifest presence of God. Hallelujah. There is so much evidence, hallelujah, that is locked up in the pages of Scripture. It's there about the real manifest presence of God. The honors, therefore, ingapha mfowethu kuwe yokuthi as a king who searches the matter, njengenkosi eyihlolayo ibhalo, spend time with the word of God. Devote. Ungalifundi njengenovel. Hallelujah. But lifunde uliqonde mesucela futhi umoya kaNkulunkulu ukuthi akusize ukuthi uqonde imfihlakalo, uqonde nengqikithi, uqonde ingcebo, uqonde nenkazimulo yemfihlakalo yevangeli lensindiso, yevangeli leqiniso. Ukuze ungenza wakho ama-conclusions. Hallelujah. Using your own education and philosophy. Mesucabanga ukuthi ngokwe-education yakho, ngokwemfundo yakho, nangokwe-philosophy onayo, then wena usuyamqonda ukuthi uNkulunkulu ngubani, uyamazi ukuthi uNkulunkulu ngubani, usucabanga ukuthi usumbonile ukuthi uNkulunkulu ngubani. Kanti cha, emfundweni yakho uwedwa ungafundisiwe,
ungalolongiwe, ungaqeqeshiwe, ungabanga guided, walidwa into deeper truths and revelation, you are imagining ukuthi uNkulunkulu ngubani, and also ubusebenzisa insiza ezithile uqonda ubukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni. So yazike kusukela namhlanje mfowethu ukuthi some of lo music enudlalayo enkonzweni, some of them danso enidansayo nijuluke nibe manzi, nize nicabange ukuthi mase nivukwa amadlingozi ukusho ukuthi uNkulunkulu bekhona benisemoyeni. Cha, bengekho uNkulunkulu. Hallelujah. Bengekho uNkulunkulu. Umudipha mfowethu uyihlola imbhalo in your 66 book Bible. Hallelujah. Umuyihlola imbhalo kuleli Bible lakho lencwadi ezu66 uzonotice ukuthi from Genesis to Revelation bonke abantu abake bakufila ukuba khona kaNkulunkulu empilweni yabo. Hey wena manje, bonke abantu abake bakufila ukuba khona kaNkulunkulu empilweni yabo, bonke umufunda ngabo noma uzwa ngabo noma uxoxelwa ngabo bawa phansi. They fell on their faces before God. Hallelujah. Bawa ngobuso phambi kwaNkulunkulu bengaplanile mfowethu. Bawa ngobuso phambi kwaNkulunkulu. Ngoba ukukhanya kaNkulunkulu mase kufikile ubunyama buyabaleka. Hallelujah. Ubunyama buyabaleka. Bawa ngobuso wena, in fact even nangalolu suku owamukela ngalo uKristu njengenkosi nomsindisi, ngeke uzungixoxele ukwenze kanjani. Ababekubuka bakubona. Hallelujah. Tears were streaming down your cheeks. Inyembe zazehla. Wawuhambe ngathi ungene ekhinsini ungaboni ukuthi uhambaphi. Hallelujah. Kwaxega amadolo wawa phambi kwaBaba uNkulunkulu. Amen. Wawa phambi kwaBaba uNkulunkulu. Wakhala, you cried before God. Hallelujah. You cried before God when nami ngakhala mfowethu. Amen. Amen. I repented. Ngaphenduka. I repented. Ngacela uNkulunkulu ngendlela kwasekukhanya ngayo isimo sempilo engangiyiphila, ngayibona mina ubonakala kwami nokuba umoni nesoni kwami. The light of God was too much. Ngakhala Jehova ukuthi angithethelele, Lord have mercy upon me. Iba nomusa Jehova kimi. Ngoba if anything happens right now nginje, I'm on route to hell. Ngiyekulahlweni ebumnyameni obunzuzu. Ubumnyama lapho khona kunokukhala nokugedla kwamazinyo, ubunzonzo bobumnyama. Hayi ubumnyama nje unjani. Ubumnyama obungena kuphela, obungena siphetho. Hallelujah. Kabona konke lokho, akhala Jehova ngayilahle enyaweni zakhe. Hallelujah. Ngabuza ukuthi ngenze njani ukuze ngisindiswe. Ngenze njani njoba nginje. Hallelujah. Bathakathile abantu, ubabulela abantu, tshotshwe imoto zabantu, kuyakhala emndenini ethile ngawe, ukhipha izisu. Hallelujah. Kuningi okwenzile okwazi wena kuphela ukuthi ukwenzeni. Kunabantu namhlanje abangakatholwa ngenxa yakho. Kwakhanya ukukhanya kaNkulunkulu empilweni yakho. Kwangathi the whole world is seeing it. Khuluma uNkulunkulu. Uthi ukugida nokusina nokudansa lemdanso esikhona efashion esontweni. Hayi mfowethu, akukwenza ukuthi ube sebukhoneni okuphelele, ubukhona obuphilayo kaBaba uNkulunkulu. Usuke kwamadlingozi. Hallelujah. That's why masuqedile ubuyela lesimo ofika uvela uyisona enkonzweni. Akho shintsho kuwena. There's no transformation.
Ubukhona bukaBaba uNkulunkulu abukushintshi wena. Inhliziyo yakho iqinile. Your heart is hardened. Khuluma uNkulunkulu ebandleni bafowethu. What is the real manifest presence of God? Buyini kahle kahle ubukhona ophilayo, ubukhona opheleleyo bukaBaba uNkulunkulu empilweni yami, empilweni yomndeni wami, ebandleni enkulu. Yini kahle kahle. uNkulunkulu uthi gade ake mfowethu. Don't think ukuthi they imagine the presence of God onayo ekhanda nasemcabangweni yakho. And they induce the presence of God or experience esontweni ngenxa ama lights no music odlalwayo. Hey man, hollow music. Music ongena content. Music ongena some scripture. All that is being sung imsindo. There is nothing attached to it. But it is sensual. Akholutho. And that's it. Uze ngempela nawe ube nomunyu. Man uzizuba nenyama yenkukhu goosebumps and think ukuthi no, you are the visitation of God. Cha. Bekuyama imaginations akho, imizwa nemcabango yakho, and it was induced. Nalo muntu lophethe microphone lapha phambili. Bo. Uhlala ngawe man. Hey man, base basho mfowethu abaculi babesuthu. Bathi khuphukele egunjini lapho noNkulunkulu, likhona ukuthi ngilimurele. Hallelujah. Khuphukele egunjini lakhe eliphezulu. Mtshela uJehova ngaso zonke izimo zempilo ohlangene nazo. Likhona ukuthi limurena awusuka madoda. Ufike wenzeni masukhuphukele khona ukuthi ngimrena. Umhlabelele uthi ngimulele ditsi jenkhathatsa salifasi iroletso letseona. Because ususe khoneni mkaBaba uNkulunkulu manje. It's a one-on-one moment, a moment of truth between yourself and God. Hallelujah. Asifundisa uNkulunkulu obunomona ngathi. Glory to Jesus. I believe bafowethu nami understand uNkulunkulu uthini emabandleni. Uthi the day we feel wena manifest presence kaNkulunkulu, the day we feel the real manifest presence kaNkulunkulu, ubukhona kaNkulunkulu ophilayo, ubukhona kaNkulunkulu imani obuyibona bona. Impakamo kuwena thwala izokwehla. Impakamo izokwehla thwala. Izokwehla mfowethu. Judgment, this judgment mentality onayo wena yokuthi usuneminyaka u15 usuneminyaka u20 umzalwane ngaleyo ndlela usucabanga ukuthi uphethe ikhiye zezulu sekuwena unqoshishilizi ojudge abantu la kuleli bandla. Yonke leyo nto izohwamuka mfowethu. Hallelujah. Ibandla lizoba corrected again ngoba wena usuqala ama factions la esontweni, sekunamaqoqo la esontweni ngenxa yakho. But the day one experience mfowethu i-manifest presence kaNkulunkulu, ubukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho, amaqoqo ayophela ebandleni, uthuke wonke umuntu. Ukuthi phela thina we were used ukuthi beliphume ibandla. Kunamaqoqo manowaziyo ukuthi uya kulawo maqoqo athile ngenxa ye dress code, ngenxa yemoto edrivayo, ngenxa yesuburb ohlala kuyona, ngenxa yezikole ingane zakhe eziattendayo. Nangenxa yemsebenzi oyenzayo. Hallelujah. Bakhona abafisayo ukuthi beze kuleli iqoqo nje just ukuthi bahogele nje umoya wenkulumo enokhulumayo mhlawumbe ungabangazuza kuona, but indlela iqoqo elakhiwe ngayo line spiritual eye esikuthi inhla uvela ubone ukuthi I don't belong there. But the day mfowethu ubukhona bukaBaba uNkulunkulu
kakhulu wena manje wakufila ayophela amaqoqo esontweni nama-factions lawo wabangayo wena divide ibandla. Hallelujah. Ayophela. Ngiyamthanda lapha umpostoli uPawulu umeyicacisa kahle le ndaba yokuhlukanisa between the imagined God, the induced manifest presence of God, vis-a-vis the real manifest presence of God. Hallelujah. Ngiyamthanda umesibiza lapha ethi ake siye encwadini yabaseKorinte besibili, 2 Corinthians chapter 3. Sifunde nje from verse 1 to 6. Hallelujah. Ngoba uzomuzwa ukuthi uthini ukuze ukwazi ukuhlukanisa kwethu the induced, ukwazi ukuhlukanisa the imagined presence of God le exista la emcabangweni yakho vis-a-vis the real manifest presence of God that is locked up bafowethu as evidence in the pages of scripture. Kuma page embhale ngcwele. Asikhulumi philosophy la nokuthi uye kangakanani esikoleni, but sithi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe. Bibili iring lithini iBhayibheli. Hallelujah. Hayi ukuthi uthini uthwala, uthini uDr. Thwala. Uthini uDr. Thwala, ithini education yakhe ngoNkulunkulu. Hayi. Asihambe ngalo shuni la. Amen. Asambe ngalo shuni mfowethu lana sithi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe nento eyikhulumayo siyakubuza ukuthi uyithatha le nto eshoyo wethwala ubhizi impela uyashumayela usumanzi into uyaxhuma xhuma uyithatha le nto eshoyo. Take us into the corridors of scripture yosikhombisa ukuthi le nto eshoyo awufilosophize wena la awumajini izinto but ziphuma phakathi ezwini. It's not about your feelings. Ukuthi uzizwa kanjani namhlanje yini ekukitazayo. Hallelujah. Usuthi noma ulambile. Amen. Akumlaleleke mfowethu uPaul la. Hey mfana uPaulo by inspiration of him the spirit of the Lord. Umekhuluma ngokugunyazwa nangokwambulelwa umoya kaNkulunkulu. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 3. Hey bazokhumbula ke esaphila nabezikhathini zama testimonials. Hallelujah. To whom it may concern. Wow. Uthi uPaul la awusho, do we begin again to commend ourselves? NgesiZulu uthi uthi uPaul lana hey we madoda. Sengiqala ukuyincoma futhi na. Khumbulani lokho. Nina niyincwadi. Nincwadi yethu nina elotshwe inhliziyweni zethu eyaziwa futhi ifundwa ngabantu bonke. So impilo nenkambo yakho ayingabadida abantu, ayingabakhiphi futhi ekukholweni. Nibonakala ukuthi niyincwadi kaKristu eyenziwe ngokukhonza kwethu ngoba sanishumayeza leli vangeli. Futhi nile nhlobo yencwadi engalotshiwe ngoinki kodwa elotshwe ngomoya kaNkulunkulu ophilayo, the manifest presence of God. Anifani nale ncwadi ebhalwe ephepheni zamatshe kodwa nina nibhalwe ephepheni zani zenhliziyo zenyama, meaning nina nisokiwe inhliziyo zenu. uNkulunkulu sinethemba njalo ngoKristu uNkulunkulu. Kungesikho ukuthi thina singaba namandla ngokwethu okucabanga ngotho ukuthi luvela kithi, kodwa amandla ethu avela kubani? kuNkulunkulu okunguye owenza futhi asenzela amandla okuba yikhozi zesivumelwano esisha. Ikhonzi zesivumelwano esisha singesiso nje ivumelwano zamagama kodwa ikamoya. Ngokuba igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Hallelujah. Ayikho ke nabafowethu enye indlela engayibeka ngayo kahle okudlula le uNkulunkulu asembulela yona ngompostoli uPawulu. Hallelujah. Ukuthi thina we are the living epistles of Christ Jesus.
konke siyikho ngoKristu Jesu. Hallelujah. Awibuke kahle mhlamba uyizwanga kahle. Amen. Not that we are sufficient thina ngokwethu. Hayi ngoba sesiyibona ukuthi sesifikile, we have arrived ngokwethu. To think of anything as being from ourselves. Ukucabanga ukuthi konke siyikho kuvela kithi, nezimali esinazo ivela kithi, imisebenzi esinayo namabhizinisi esinayo, ingane imizi nako konke, hayi ingenxa yethu. But our sufficiency ukuphelelisa kwethu kuvela kubani? kuNkulunkulu. Okunguye nokungaye thina as abafundi nabazalwane senziwe ama ministers zesivumelwano esisha. Esivumelwaneni ke esisha ke bafowethu, i-manifest presence kaNkulunkulu, ubukhona bukaBaba uNkulunkulu ophilayo nokupheleleyo, ibona obuyi-cornerstone yokuphelelisa kwethu. Hallelujah. Now, Pastor T, God Sanctuary Family Church. Siyezwa nganza kwethu siyezwa. Kodwa sisenembuzwana ethile esifisa ukuthi nisisize kuye nicacise. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu ezweni lakhe? Nge-manifest presence yakhe. Uthini uNkulunkulu ezweni lakhe ngobukhona bakhe okupheleleyo nokuphilayo? Yini mina engizuzayo ngobukhona kaBaba uNkulunkulu empilweni yami okuphelelisiwe nokuphilayo? Nzuzoni? Yiphi inzuzo engiyitholayo kulomshikashika okuba sebukhoneni kaBaba uNkulunkulu? Uyabuza umshumayeli uthi mshikashika muni wethwala lena ushikashika phansi komthunzi welanga, kadani ukuthi ungabize lezi. Hallelujah. Kadani, careful ukuthi ningabe umshikashika eno-imaginayo nomshikashika oneyinsiza ukuthi kube sengathi uNkulunkulu ukhona phakathi kwenu noma empilweni zenu. Hallelujah. What are the benefits? It's important ukuthi wazi ama benefits mfowethu. Uyazi inzuzo yobukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho, ukuze noma uhamba manje uhambe kubonakala ukuthi uzuzile lo. Hallelujah. Uyambona ngisho enyathela akekho okhwashiyo kho. Alambile lo. Hallelujah. Hayi, alambile lo. Uphelelisiwe, ugcwalisiwe ngobuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Hallelujah. Ake sihloleke bafowethu imbali ukuthi ithini imbali engcwele ngenzuzo yokuphila ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu, yokuphila ekuphelelisweni bukaBaba uNkulunkulu, the manifest presence of God. Now, ebukhoneni ke mfowethu bukaBaba uNkulunkulu kune intimacy. Angazi ngizoyichaza kanjani. Kune intimacy ne fellowship with uNkulunkulu. Ezinye zezinto lezo oqalayo ukuyi-experience manje, hayibo. Engathi senginokusondelana manje noNkulunkulu. Engathi senginokuhlanganyela manje noNkulunkulu. Hallelujah. Engathi senginobudlelwane manje noNkulunkulu. Ezinye zezinto lezi ezikuthusayo ukuthi hayi man, impilo yami before ngibe sebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu obureal vis-a-vis lokho kade ngimagina obunye ngisebenzisa insiza ezithile ukuze ngibufile ngibuzwe. Hayi man, akusafani. Yebona lento akusafani. Amen. Now, ebukhoneni ke mfowethu kaBaba uNkulunkulu
uma ususekuhlanganyeleni naye usunobudlelwane naye seninokusondelana naye uNkulunkulu esepersonal with you yabona kunamazwi uNkulunkulu awakhulumayo kuwe awakhuluma kubantu abasebukhoneni bakhe bangempela nobuphilayo haleluya uNkulunkulu kunezibusiso uNkulunkulu kunamaprofesi awakhulumayo phezu kwempilo yakho haleluya uyabona nje uma uya lapha encwadini kaExodus chapter 33 ufunda uverse 14 uzowezwa amazwi uNkulunkulu awakhulumayo phezu kwempilo yakho. And for purposes of time bafowethu sezoba homework yakho ke leyo ukuthi uyicheck imbalo like the Bereans abazalwane baseBri uthi wena thwala uyithatha lento eyisho ikuphi kwiscripture lento eyisho ukuthi kunamazwi uNkulunkulu uma usebukhoneni bakhe ususeduze naye sekunobudlelwane phakathi kwakho naye kunazinto uNkulunkulu ayikhulumayo nazakhayo ayi-establishayo phezu kwempilo yakho imaphi lamazwi uNkulunkulu abakhulumayo phezu kwempilo yakho Exodus 33 verse 14 uNkulunkulu uthi my presence uNkulunkulu uthi hey mfowethu ubukhona bami obupheleleyo nokuphelelisiwe bangempela my presence will go with you awusahambi wedwa hey uhamba nengadlangadla mfowethu uhamba noJehova uSebawothi qobo lwakhe awusahambi wedwa wherever you are and wherever you go mina Jehova uSebawothi I am with you igwaliseke imbalo yokuthi angeke ngikushiye I will never leave nor forsake you ngeke ngikushiye futhi ngeke ngikuyekelele as if that is not enough ngiyonqaba I will refuse that your children beg for bread ngiyonqaba ukuthi abantwana bakho baye emgaqweni bayocela izinkwa kubantu susebukhoneni bami wena manje and onke lama frustrations obukade unawo omjolo nokukipita haleluya onke lama frustrations obukade unawo ngenxa yezimo zempilo obhekene nazo uNkulunkulu mase ngifikile ke mina ngizofika ngikunike ukuphumula rest I'll give you your Sabbath rest zokunika inhlobo mfowethu yeholiday mina an inner holiday ekuzothi abantu in the midst of our challenges empilo but wena uthi remain calm ezophole zithi iphakama abafowethu ivunguvungu zempilo zifisa ukudla zikusobozele wena ikuvuka umculo empilweni yakho kuvuka umculo mfowethu kuvuka umkhuleko kuvuka umthandazo in your spirit uthi ungikhumbule Nkosi yami noma ivunguvungu zivuka noma ulwandle liphakama lifisa ukungidla kodwa wena Jehova ungikhumbule and uNkulunkulu uthembisile ukuthi ngeke akushiye ngeke akuyekelele he will not leave you nor forsake you umshange SOS mfowethu umshange SOS kunzima uthi ungikhumbule Jehova ungikhumbule Nkosi yami ungikhumbule Nkosi yami kukuvuke lezo zinto hayi amadlingozi mfowethu but kuvuke izwi eliphilayo kuwe lidile nezimo zempilo obhekene nazo hallelujah amen so inzuzo lomfowethu ekhona in the intimacy and fellowship with God ukuthi wena awusaqageli ngoNkulunkulu akuseyena uthusha uqhamu akuseyena ucilo othuke ishaye ndokwini ngoNkulunkulu empilweni yakho wena usuphila kwi-assurance esiqinisekiseni
sokuthi uNkulunkulu ngeke akushiye, uNkulunkulu futhi ngeke akuyekelele. Hallelujah. Usuphila wena ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Awusewedwa. You're no longer alone. Hallelujah. Usuqala ke manje uenjoya i-companionship with God. Ubudlelwane eseniyahlekisana noNkulunkulu. Usukwazi nje ukuhleka noNkulunkulu ukhuleka. Usuqala mfowethu ukuenjoya uthando lukaNkulunkulu olutangible, oluthintekayo. Usuqala ukuenjoya inavigator kaNkulunkulu. Uyabona, awusanhlanhlathi nje ungene emaqeleni. Usuphethe inavigator enzima kaNkulunkulu spiritually and otherwise. Awusaduki. Angazi ngiphaphame nje sengilele naye. Ngiphaphame sengila, angazi ngifike kanjani. Ngibone sekwenzeka nje, angazi kwenzeke kanjani. Uma usebukhoneni kaBaba uNkulunkulu, uNkulunkulu mfowethu esekunika ama-benefits e-navigator, spiritual navigation. Hayi ukhozi manje, uyingozi. We can't tholakala, we can't get, we can't thinta. Awusathintwa nje sinomi kanjani. Suphethe ukuthula ke manje. The peace of God that surpasses all forms of knowledge. Edlula ukuqonda nokuhlakanipha konke. Hallelujah. Hey my God. Ngamafishane ke mfowethu. I-manifest presence of God. Ubukhona bukaBaba uNkulunkulu. Ngesingisi bathi it ushers you into communion with God. Ubukhona bukaBaba uNkulunkulu introduce bukufake kubudlelwane nokusondelana noNkulunkulu. Ingakho wena imiyalelo kaNkulunkulu uyihlonipha. Even singakubuza nje namhlanje sithi awusho ugcineni nokudla isidlo esingcwele. Uzositshela ukuthi I know ngigcine ukusidla about 2 months or 3 months ago. But ke thina ebandleni lethu isidlo sisidla every quarter, but ekhaya isidlo every time even mengiholile kuba nesidlo esingcwele ekhaya. I administer Holy Communion. Awusho ukuthi hayi lokho ngasigcina last year ngoJuly uma ukuthi sasikhona. Hallelujah. Ngoba wena you've been ushered, usungenisiwe kuphi kwi-communion ebudlelwaneni nokusondelana noNkulunkulu. Nezingane zakho amaculo ewaculayo uyezwa nje eduze noJesu ngohlala naye ubona hayi kunzimalanga le isalo umuntu oseduze kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Kumele kubuye sihleke phela abazalwane kusesontweni. Amen. Hallelujah. Number 2. Any benefit, any inzuzo yokuphila ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu obuphilayo nobuphelele. Ukuthi ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu kune transformation, kunokuphenduka, uyaphendulwa, uyaguqulwa, and kunobungcwele. Ukusho ukuthi masuguquliwe waphenduka, then ungeniswa ebungcweleni bukaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Akudlalwa laba mfowethu. Hey my God. Hey. Ithini imbhalo nge-transformation, ukuguquka nokuguquka, ne-holiness, nobungcwele bukaBaba uNkulunkulu obenjoya busebukhoneni bakhe. Asiyeke bafowethu encwadini yabaseKorinte besibili chapter 3 kodwa manje sesiya verse 18. Siya encwadini yabaseKorinte besibili chapter 3 siya ku verse 18. Uyibeka kamnandi nala uPaul uthi uma usuguqukile wanokuguquka waguqulwa wasungena ebungcweleni bukaBaba uNkulunkulu.
There mfowethu manje kunento man engeke ithathe umuntu kuwena ngoba manje wena you are beholding the glory kaNkulunkulu. Awusaphethe ofinder, awusaphethe izinto ezimaginayo, awusaphethe izinsiza zobukhona bukaBaba uNkulunkulu. Now wena usuphethe ungqo wento, the genuine thing. You are beholding the glory kaNkulunkulu. Usuphethe manje uphakamisa inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Now umuphetheke mfowethu iglory kaBaba uNkulunkulu. If you are beholding iglory kaBaba uNkulunkulu, uNkulunkulu uthi kune process ke manje engizoyi-initiator, engizoyiqala mina empilweni yakho. There is a new process that I'm going to initiate in you, a process mfowethu of transforming you into the image and likeness of Christ. Yabona? Sengizoqala manje umsebenzi omusha empilweni yakho wokuguqula ukuze uKristu Jesu mebonakaliswa wena ufane naye. Hallelujah. Bakhona osibhinqa amakhasana abadidekile nabangafundisiwe nabangasiphethe isambulo. Bathe ke sometimes ngathi amakhandena ayasangana nini. Nifike nithi akekho ofana noJesu bese nibuye niyashintsha futhi nithi mayibonakaliswa nofana naye. Ingoba mfowethu ekungazini kwabo abakavezelwa imfihlakalo of the two natures of Christ Jesus. Abazilutho. Ayikho ke nathi into esingayenza uma bengayifuni invite. Uma sibamema ukuthi abeze bazofunda bafundiswe bafundiseke. Bachuza ukuhlala nokuqonda nokwazi kwabo okufishane okubased engqondweni yabo. Sesibayekelele uNkulunkulu ke mfowethu. Sibayekelele uNkulunkulu. Ozodecide whether uyayiqinisa inhliziyo yabo ukuthi bagwinye noma cha. Noma sazoshintsha. 2 Corinthians chapter 3:18. Uzoyibona lento masusekhaya uyifuna. Ukuthi kune process entsha uNkulunkulu azoyiqala ibenefit mfowethu enzima le. Hallelujah. Ibenefit enzima kabi. Ongeke uyi-experience ngisho ngakhokha malini uma ungekho ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Ungamazi uNkulunkulu ukuthi ungabani, ungubani, ungakamboni futhi for who he really is. Hallelujah. Usa-injusa wena izinto. Usayi-imagine. What's the sanctuary? Hallelujah. Akubona ukwazi ukuqonda kwethu, but i-obedience esiphila ngaphansi kwayo. Siphila ngaphansi kwe-obedience, siphila ngaphansi kwe-submission, siphila ngaphansi kwe-complete surrender to the lordship of Christ Jesus. Inhlonipho mfowethu nokuyinikela ne-faithfulness. Impakama yikho la nokucabanga ukuthi uyazi. Konkeosikushoyo siyakubuza ukuthi ukuthathaphi. Uthini uNkulunkulu ezweni lakhe ngale nto eyishoyo? Sikhombise. Hallelujah. Amen. Ibenefit enzima mfowethu le yokuthi ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu thina senziwa njani? We are sanctified. Siyangcweliswa, senziwa sibe ngcwele, siyahlanzwa sibe ngcwele. Kade mfowethu ungazi kuyafana nokungaboni. Igade leyo Zulu siyaprofeta. So ngamafishane ke mfowethu ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Uma si-intimate, sinobudlelwane noNkulunkulu. Kune transformation kunobungcwele. uNkulunkulu mfowethu uma esekufaka emngcweleni bakhe esekuhlanza. He also gives you the power to see your sins for what they are and to repent. Hallelujah. Uba namandla nesambulo sokubona isono sakho ngobusono sobusono baso
uNkulunkulu akupha amandla ke mfowethu okuhlambuluka ube convicted uphenduke hlambuluka izolo uNkulunkulu abe nokubuyisana nawe. Hallelujah. Number 3, ebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu kunokucaciseleka, clarity. Uyezwa lento? Kunokucaciseleka nokwambuleleka, revelation. Amen. Now for purposes of time, I'm sure usuyabona manje idrift uNkulunkulu asinike yona in the area ye manifest presence yakhe ukuthi ufuna ukuyiunderstand kanjani. Hallelujah. Ukunika a big idea, mase ekunika iscripture, mase ekunika ama benefit. Mase wena uyaconclude ukuthi ngakho konke lokho akuphe kona ukusho ukuthi ebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu naku ngempela uNkulunkulu akwenzayo. Hallelujah. The big idea is ebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu kune clarity, ukucaciseleka nokukhanyiseleka, kune revelation. Wow. Yokuthi ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu bungubani? Ungubani uNkulunkulu? I-manifest presence ubukhona bakhe busho ukuthini kimi? Hallelujah. So uNkulunkulu uthi hayi kunokucaciseleka la futhi kunani kunokwambuleleka. Uyithatha le nto ethwala. Ake siye lapha encwadini kaExodus chapter 33 siyobuka verse 11. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ke la kuExodus kwi-area yani yokucaciselwa nokucaciseleka, clarity and revelation nokwambuleleka. uNkulunkulu uthi uma sengikwenza lokho empilweni yakho ngikwenza just like I did it with Moses, njengoba ngakwenza nakuMose. Where mina Jehovah God uNkulunkulu ngangikhuluma noMose uMoshe as if I'm talking to a friend. Nakuwena usengenzeka lokho if and only if usebukhoneni bami. Uma ngakwenza noMoses yini engangihlula ukwenza nawe? Uma ngakwenza noMoshe yini engangihlula ukuthi ngikwenze nawe? Just like I did it with Moses, where I spoke to him like a friend is speaking to a friend, I can still do it with you. Ukuze all the time ungabi nenzwa bethi the hearsay. But exactly they come directly from the double-edged sword of the Spirit of the Lord. Izwi likaBaba uNkulunkulu. Mukhuluma mfowethu kube neclarity. Abantu bangathi ayi udlala ngengqondo yethu. Abantu bangathi usishange psychology. Ufuna ukukhuluma as the oracle of God. Mukhuluma abantu mebebuza ukuthi uyithatha le nto eshoyo ukwazi ukusho ukuthi uyithatha. Hallelujah. Amen. Kungabi ipulpit lingabi ngawe lokwenza imali. Hallelujah. No, ipulpit alibe ngoNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu inhliziyo yakhe ngabantu bakhe ithini. Yini uNkulunkulu ayifunayo ukuze abe nokubuyisana nabantu bakhe. Hallelujah. Amen. Exodus 33:11. If I did it with Moses, uma ngakwenza noMoshe, I can still do it with you. Hallelujah. Phathi into ecacile manje, crisp stuff. Ngisho ukhuluma ungathi usishange psychology ke manje. Yabo, ukhuluma ngathi uyamuzi PhD lesikhuluma manje. Akusakhulumi man of God. Hallelujah. Sikhuluma PhD manje. Ushayiwe lo qeqeshiwe. So inzuzo ke mfowethu ekhona la ukuthi when God gives you clarity and revelation, uNkulunkulu mekunika ukucaciseleka nezambulo. Uzobona wena. You will begin to know as well as understand the ways of God, the will of God, and the nature of God. Wena okade unhlanhlatha all along, but the minute uba sebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu uzoyiqonda intando kaNkulunkulu, uqonde nezindlela zikaNkulunkulu, uphinde uqonde nani
nemvelo kaNkulunkulu lefihlakele yafiphakaliswa uSathane ezingqondweni zabantu abaningi. Wena usuzoba immune mfana. Hallelujah. Ayukuzwa ingozi. Ngabusaphuma ebukhoneni kaBaba uNkulunkulu. Ngabusahlehla mfowethu. So ngamafishane ke wena usuyile nhlobo ephethe izinto ezideep. Yabona, deep spiritual truths, deep revelation. Usuphethe ukujula nokujiya kwengcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwezwi okwevangeli lensindiso leqiniso. Hallelujah. Yabona mekuthiwa deep calls unto deep, abantu sebebuka wena ngoba sekuyi-office lakho leli uNkulunkulu akuphe lona ngenxa nje yokuhlonipha kwakho, obedience, submission and complete surrender. Ukuhlonipha nje kwakho nokuyinikela kwakho nokwethembeka kwakho, buka uNkulunkulu wenzayo. A small step, but yena usimultiply ka 1000 plus. Hallelujah. Amen. Number 4, ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu there is fulfillment. Uba fulfilled wena in your higher calling obizweni lakho oliphakemeyo. Hallelujah. Amen. Ngamafishane, you receive power of ministry. Hallelujah. Amen. You receive power of ministry. Gani, uba fulfilled. You don't run out of teachings. You don't run out of preachings. Because when usuyi oracle kaNkulunkulu, uNkulunkulu sesebenza ngawe, ukhuluma ngawe nabantu bakhe. Ngaleyo ndlela, you are a servant. You rightly divide the word of truth without fear, shame, or favor. Hallelujah. Uyithatha le nto eshoyo wethwala ukuthi ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu ubizo lakho oliphakemeyo liyagcwaliswa nawe ugcwaliseke kulo. Now ake siyeke encwadini yezenzo, Acts chapter 4 verse 31. When you read la uzothola ukuthi indeed it's true ukuthi ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu there is a spiritual shake up. Izinto move from their natural habitat into a supernatural habitat. Kukuba ne spiritual shake up nje. Yabo, lezinto bezikuphazamisa all along ziyashifta. uNkulunkulu ayireplace ngezakhe ikamoya. Hallelujah. Amen. Signs, miracles and wonders begin to follow you. Ngoba uNkulunkulu seyiveza ngawe kubantu bakhe. Acts chapter 4:31. You become filled with the Holy Spirit, Ruach HaKodesh. And when you preach and teach the word of God, you preach and teach it, uyifundisa ushumayele ekugcwaleni kukamoya kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngaleyo ndlela usushumayela with boldness wena, usubold. Asathi yomekuthiwa thwala sicela ushare kanye nathi izwi. Uthi you caught me with my pants on the ankles. Angabe ngizobe ngitshele 3 weeks ago ukuthi nifuna ngishumayele. Ngabe ngizobe ngitshele 3 weeks ago ukuthi nifuna ngithandaze namhlanje esontweni. Hayi, suphila wena kwipower kaNkulunkulu. Uhamba kwi-revelation. Hallelujah. So when you stand in the presence of kaNkulunkulu, the manifest presence of kaNkulunkulu. When you speak with boldness, and signs, miracles and wonders. They begin to follow you at the mention of the name Yeshua HaMashiach, Jesus the Christ. So inzuzo ke mfowethu wena ke uba empowered. You are empowered to preach. You are empowered to teach. You are empowered to heal. You are empowered to deliver people from various demonic attacks. You become empowered even to witness
ngisho usebhasini, ngisho usesitimeleni, ngisho uhamba estradini, you can witness about the goodness. Uyakwazi ukutestifya, uyakwazi ukufakaza ngobuNkulunkulu bukaNkulunkulu kumuntu ongazi. Ngamanye amazwi ke mfowethu, ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu, uma uNkulunkulu esekuphe amandla evangeli, wasekupha lesibindi sokushumayela, okusho ukuthi usuready wena 24/7 ukuthi uNkulunkulu angakuthuma noma ikuphi. You are now a true servant, a walking epistle. Usuyi testimonial ehamba ngenyawo, ungubufakazi bukaKristu ophamba ngenyawo. Hallelujah. Amen. Number 5. Ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu, there is victory over izitha zakho. Uyaphumelela, uyanqoba, uba umanqoba, uba umnqobi phezu kwezitha zakho. Hallelujah. Akho sikhali esakhelwe wena nesibekele wena esiyophumelela mfowethu. Akho limi olimelene nawe, olikhuluma kabi ngawe, oliyophumelela. Never. No weapon formed and fashioned against you shall prosper, neither shall any tongue that rises in judgment against you iphumelele. It will be condemned. uNkulunkulu uzoyinqabela. Hallelujah. Uyinqabela uNkulunkulu athi no, you're backing on the wrong tree. 2 Chronicles chapter 20 verse 17. Izimpi zakho ayisaliwo wena, seyiliwa uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu sekulwela. Uyabona ukuthi ingozi kangakanani? Awusabi wena, sulwela uNkulunkulu. Madoda, ayingozi. Uphethe supernatural intervention kaNkulunkulu against both natural mortal enemies as well as demonic spiritual enemies. Uphethe the supernatural. Unyazi bezulu. Uyinkinga man. Hallelujah. Amen. So ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu asilwi, sesiyalwelwa. Oh my God. What rest? This is the real Sabbath rest. Number 6. Ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu, there is rest and assurance in times of uncertainty. Amafishane ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu, when you enter your Sabbath, ungena kwiSabbatha lakho, also uNkulunkulu akuassure even izimo zempilo zikudida, zingakuniki ithemba, zingalakhi futhi ithemba. But when in the midst yayo yonke lento, uba nokuthula, ube nokuphumula, ube neassurance, ukuqiniseka okulethe uNkulunkulu empilweni yakho. Isaiah 43 verse 2. Amen. Zempilo obhekene nazo uthi uNkulunkulu ngisho even when you go through the waters, ngeke ugwilize wena. Mina Jehova uSebawothi, I shall be with you. Even ungena emlilweni, mina Jehova uNkulunkulu ngizongena nawe kulowo mlilo. Even uphuma, alukho lolodwa unwele lakho oluyophuma nokumlilo noma lishiye. Ngoba mina Jehova uNkulunkulu uSebawothi nginawe. Ubukhona bami buphila kuwe. Hallelujah. Yabona ke mfowethu, uNkulunkulu masekunika iassurance, isiqiniseko se-faithfulness yakhe, yokuthembeka kwakhe. When you are still a mortal being, hayi mfana usuhambe kakhulu. Usuphila ngempela in the real manifest presence kaNkulunkulu. Usuphila ngempela ebukhoneni bukaBaba uNkulunkulu. Ungasadlali nezingane. Hallelujah. So ubukhona ke bukaBaba uNkulunkulu mfowethu abwasusa ama-storms of life empilweni yakho. Kodwa uNkulunkulu ukunika inavigator, ukunika ipower, ukunika amandla, ukunika ubuhlakani, the wisdom yokuthi ukwazi ukudila nesimo obhekene naso, usinqobe. That's God. Akikhiphi kuma-storms of life,
but ufuna ukubukisa ngawe kuma storms of life ukuthi ama storms of life azi ukuthi lo unoNkulunkulu, not an imagined God, not an induced God. Hallelujah. Amen. Ngiyakholwa ke ngenza kwethu for purposes of time, but sikhathulile 99.9%. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nawe. uNkulunkulu futhi wakhalima kule ndlela obuhamba nguwo ngayo of an imagined God, an induced manifest presence of God. Obucabanga ukuthi yiyo kanti ayiyo ubusenza ngakhona. And now you know the real manifest presence of God nama benefits inzuzo yakhona. Ukuwena ke mfowethu incaphi kuwena ukuthi uyashintsha noma ushintshi. But as for me and my house, and as for us as the sanctuary, ngeke siqhubeke noThixo bama-amor abe besidida ingqondo singakaziswa ngoNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa siyamkhetha lo nkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise until we meet again. Amen.